Isimo esifikayo noma ngabe ukugula noma ngabe ukuhlaselwa sitshele ukuthi la ekhaya wamukelekanga, la ekhaya unandawo, la emzimbeni wami awumukelekanga, la emzimbeni wami uyahamba. Nikhona bazalwane? Siqonde isimo, ungasabi. Nikhona bazalwane? Yenze njani? Siqonde. Hey, ngifuna ushintshe namhlanje, ngifuna uhambe ikhanda lakho liphakamise phezulu. Uneyikweletu wena, ngithi ngikhuluma nawe, ngithi uneyikweletu wena, ngithi nabakufonela uyayi-ignore ifoni yabo, hamba uyoyibamba nabo labantu abakufonelayo, bakweleta nabo somewhere, banezabo iy'kweletu ey'bahlulayo. Bambe le foni uthi, mntwanami, okwamanje angikakaphathi imali, awuphinde ungifonele noma emva kwamaviki amabili, sizokwenza i-arrangement yokuthi ngizobhadala. Ungabaleki, qonda lesimo obhekene naso. Uyobaleka kuze kube nini? Ngamuzwa omunye bemfonela, wabamba ifoni yakhe wathi, hayi, sisesingcwabeni, file lo muntu omfunayo, kusho kuphendula yena. Wathi, nifuna ubani? Ubaba, ubaba ufile, siyamngcwaba njengamanje. Athi lona, hayi, mina ngifuna uthi ngenze njani, ngimnikeze ifoni eboxini, ufile. Nikhona bazalwa? Qonda isimo sakho onjani obhekene naso. Nawuphila nabantu abakuzondayo, abangakuthandi, bangakukhulumisi, bakhulumise, bayoze bakhulume, babingelele, bayoze bavume. Why sibabingelele? Asifuni ukufana nabo, asifani nabo vele. Ayisele nabo indaba okungabingelelani, ayikho kithi thina, sibazondi noma sesazi ukuthi benzeni kithi. Asenze njani bazalwane? Sifumene uYesu, sithola uJesu othethelelayo nosifundisa ukwenze njani uthethelele, ngoba na ungathetheleli uyohamba uthwele izinto zabantu, uyohamba uthwele bunzima babantu. Aphuma ke lamadoda, bawabeka, aseyakhuluma. Ngiyawathanda, akhuluma komunye nomunye, abuzana athi, lana sihlaleleni ngoba siyafa na? Basixoshile le, bathi sinobulephero, uma singathi siyaqhubeka angeke sidlule ngoba imilisile impi yama-Amori laphaya, bazasibulala nokusibulala. Ngapha nabo nobulephero busemzimbeni yethu, sizokwenze njani? Base beyavumelana omunye nomunye, bathi, asizofela la, asizobulawa ubulephero, asiqhubekeleni siye phambili. Yebo, ubulephero sebufikile, yebo, inhlupheko seyifikile, yebo, emsebenzini sengixoshile, yebo, emshadweni sengifelwe, yebo, abantwana ba, but angizofela la, ngiyanqaba ukufa kulesimo engikusona. I will stand up, because if I stand up, my God will rise as well. uNkulunkulu wami uzophakama. Nikhona bazalwane? uNkulunkulu uzokwenza njani? uNkulunkulu uyabafuna abantu abaphakamayo, hayi abahlala ndawonye. Ngikhona bazalwane? Njengoba uthandazelwa, abusisiwe amadokhumenti akho, angithi nawe uthandazelwe, kusasa vuka uphithizele, shona emall uphethe ama-CV, uzothola la uzoyifaka khona. Hey, ungahlali ekhaya, nawe sukuma unyakaze. Nikhona bazalwane? Sukuma wenze njani? Nyakaze. Ngithi mina ngiyamzonda umuntu mina okhuluma kakhulu apha, ukuthi ya, njengoba nibona nje ngizokwakha indlu, njengoba nibona ngizothenga imo. Vala la bese uyaphakama kuphela, bayobona sekwenzeka. Nikhona bazalwane? Nyakaza, unyakazelele ngasempumelelweni yakho. Njengoba ufuna ukwakha, nyakazela ngase hardware, ngena uphume, ungene kule, uphume kule, ungene kule, ukhompele kule, baze baze babangala ukuthi kanti usebenza, kanti ubusy. By the time bephaphama, bophaphama, indlu seyilapha, ungazange washo lutho. Nikhona bazalwane? Lamadoda akhuluma komunye komunye, athi, ngeke phela sihlale la, uma siqhubeka sihlala la sizokwenza njani? Sizofa. Kungcono siye phambili. Mara indlela eya phambili kwatholakala ukuthi impimisile. Bathi asihambeni sishone khona. Uma ngabe basibulala bosibulala. Uma ngabe siphila siyophila. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi lamadoda ebambana ephakama nezulu nalo laphakama. Lithi iBhayibheli begula bentekenteke, begula bengenamandla, bebethi na inyathela kuzwakala umsindo ngathi umsindo wamahashi amaningi la ezayo. Lithi iBhayibheli impi ebimisile phambi kwabo yabaleka ekhempini izwa amadoda awu-4 kodwa izwa ngathi kuzinqola zamahashi. Ake uphakame namhlanje, izulu lizokubhekhapha. Uma uphakama namhlanje, izulu angeke lihlale phasi. Nawuphakama namhlanje, izulu lizohamba nawe. Kunezigi ezizozwakala kuqala, akuyozwakala ezakho. Bathi kunezigwi zezulu kuzohamba zona kuqala. Wena sebenqumile bathi ngeke uphumelele ngoba bayiphethe ihistory yakho. Bayakwazi ukuthi awuyanga esikoleni, bayakwazi ukuthi awuna degree, awuna diploma, mara uNkulunkulu wami uzobamangaza ngoba uyongena kula ma-ofisi ushaye ikhompyutha ungenayo leyo degree, uyongena ulakhe ibhizinisi uqashe abantu ungayanga esikoleni ngoba izulu lizokubhekhapha. Qonda lesimo, qonda lesimo, yekela ukugegesa, yekela ukubamba uyeka, shana phambili. Emuva sikho. David ukhuluma lamazwi, uthi David noma ngihamba esigodi, akathi noma ngihleli. Nikhona bazalwane? Abahleba abafuna ukuhleba siyahamba thina, abakhuluma abafuna ukukhuluma siyahamba thina, abathakathi abafuna ukuthakatha siyahamba thina, abagadla abacabanga ukuthi kuyagadleka siyahamba thina. Asizokuma, asizohlala esigodini sethuzi lokufa, siyahamba, siyahamba. Senze njani bazalwane? Siyahamba esigodini sethunzi lani lokufa. Senze njani? Siyahamba. Ngahlala. Hayi mina mama, mangithwalisa umntwana ngayekela isikole. Sukuma, stand up. You can do something. Akuphelelanga ngawo. Hayi mina mama, ubaba kaSipikili wangishiya noSipikili noSpontshi wangishiya ekhaya, angisenandoda. Hey, sukuma. Awubethelwanga endodeni. Stand up. Phakama. Hamba ufuna ama-nickness namatamatisi uthengise. uNkulunkulu uzokubhekhapha. Labantwana bazokhula. Phakama. Hey phakama. Hey bangixosha emsebenzini. Hey nyakaza. Nyakaza, nyakaza, nyakaza. Phakama na uphakama. Izulu lenze njani bazalwane? Liyakubhekhapha. Khuluma nalo muntu othi mama ngibathola abantwana. Sengenze konke. Hamba uyesitolo, hamba othenga ublanket, hamba uyoprepare, hamba othenga ublanket wabantwana, hamba othenga amarompa abantwana, hamba othenga ibhegi yasesibhedlela. Uthi angazi kuzokwenzeka nini, but ngiyamazi uNkulunkulu wami uzafela. Yenze njani? Phakama. Aphakama lamadoda. Kwazwakala ngathi kuzinqola zamahashi, kanti kuzamadoda. Hey, ngiyaprofetha kuwe, uzobuyela estradini sangakini, khona bangeke basakhona ukukubheka, khona bazophambana nawe, khona bangezukufuna ukuhlangana nawe. Nangabe uphakama, phakama, phakama. Hawu mampostoli, bangithembisa ukungishada, abasangilobolanga. Aba hey, ukuthi abakulobolanga kusho lutho. Uyaphila ngithi phakama, vuka ugeze. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ugeze na ubona ngazathi ubudla buveli, uzame noma ungathatha upowder uflower lapha uthi mbamba mbamba mba, udweba dwebe. Bathi wenze njani? Uthi hayi ngizwa ngathi khona ozokhuluma, ngizwa ngathi ngizo lotsholwa, ngizwa ngathi ngizo shada, ngizwa ngathi khona ozokhulumisa.